We talk football SA. Libitso ke mang? Mhlori Okay. Game uyibona ijwang dade. angiyibone kamnandi. Yeah. Yeah. Ungabula. Yeah. Bula. Yeah, niyabulabula vele. Yeah, bula. Yeah, nezulu ngiyasibulabula. Okay. Yeah. Umdlalo ubone kanjani? Angiyibone kahle. Yeah. Yena ke man of the match namhlanje. The bit of the match angimbonanga because maybe is nama-cup. Oh, uyathengisa? Yeah. Imalini cup wow. Yeah, le cup le ngiyayiwasha, igame ngiyayithengisa 5 rand. 5 rand. Kuyasebenzeka kodwa. Yeah, Kuyathengiseka. Yeah. Mhlambe nje uyayithengisa 5, 10, 15 ngale ngelanga. Yeah. And iyandlula. Acela phela abantu ukuthi bethenge sikunike ithuba. Thina imoto yethu ithi inform, educate, entertain, promote. Now we are promoting you. Ungathini nangu uyadayisa umfowethu amacup. Uma ngabe use stadium, isiphi stadium ohambelayo? Ngihamba FNB nalezi kuphela. Oh, FNB neOrlando. Yeah. Mawuse FNB nase-Orlando nawo amacup uyathengisa la umhloli vele ukuthi nimsupport. We talk football SA. We say inform, educate, entertain, promote. Yeah. That is our motto.